Isematheni kwabalandeli kanobhutshuzwayo waseNingizimu Afrika igama lika-Abongile Tom, obungunondweba obephethe owamanqamu we-MTN 8 onqotshwe yi-Orlando Pirates kwi-Stellenbosch FC ngo-3-1 ngoMgqibelo eMoses Mabhida Stadium. Mbukeli, ake ngibingelele kanti engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. UTom ubalwa nabanye banondweba i-South African Football Association egabe ngalo osolwa ngumqeqeshi we-Stellenbosch uSteve Barker ngokuthatha isinqumo okungesona kodwa sibe nomthelela weqembu elihambe no-10 million wamarandi. UBarker nabanye abalandeli bebhola ezinkundleni zokuxhumana bebesola uTom ngokuvumela ukuthi uRelebohile Mofokeng athathe i-free kick endaweni okungeyona, nalokho okwenzeke kuyona isigameko okholelwa ekutheni uJehofatso Mabaso ashaya igoli lesibili lePirates. UTom usematheni nje olandela omunye unondweba othembisayo uSikhumbuzo Gasa osanda kusola ngokucindezela iKaizer Chiefs ko-Betway Premiership ibhekane neMamelodi Sundowns. Omunye unompempe ususa umsindo ngesinqumo sakhe uMasixolisi Mbambiso oqophe ukukhipha ikhadi eliphuzi kuThabiso Sesane wePirates owagxumela wabamba ngezandla uJustice Figueiredo weRichards Bay FC. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Beka uvo lwakho ku-comment section mayelana nalolu daba